Njengamanje sifelwe ingane yami, mina ngifelwe mina naniboni nini. Ngifelwe mina. Ngifelwe ingane yami ubuzo uzoso uphi. Uphi izoso. Ungakhuliseki, ungafundiseki, ungazi lutho, ungalawulwa, ukuzalwa wazi. Yangizwa? Ngehluleka. Nami ngakhuza ngakhathali. Angisho mina uzwile ukuthi bengikhuluma nawe lapha emhletheni nalokho kuzenza mina lokho ungizwe fresh ubalelo ukwasho ubisile la ungizolona oyivukani yabo nganibiza ngakhuluma nani ngineluleke nginikhulise yabona ukuthi yabona mangabe kuthiwa yabona into basilive kanje yonke into is for public akithi kodwa makuthiwa u-interview mina eceleni noma khona into oyitholela ngami in public as a public figure confirm kumina ingakho emthethweni wakwa broadcasting kunalento i-right of reply yayizwa lonto ngoba ama companies afa phela lapha lalela ke ninake nokubulawa ngenduke ngoba naninamali ama companies amanye aclaimwa umuntu mangabe emhlamba leza ngento lo ninake ngeke ngizobulawa ngenduke yabona ngoba now you are not giving about aniyazi imithetho yakwa